INhlangano yamalungelo abantu iNot in my name ifuna ukuthi kube nobulungiswa ngokubulawa kukaGeorge Floyd wase Melika kanye noCollin Khosa okusolwa ukuthi ke wabulawa ngamalungu ombutho wezokuvikela wakulelizwe ngoMbasa. LeNhlangano ibibhikisha ezindlini zenxusa laseMelika Hatfield ePitoli namhlanje. Lapha bekukhonjiswa ubumbano kuqinisekiswa ukuthi nempilo yomuntu omnyama ibalekile. INhlangano iNot in my name inikele emahhovisi enxusa laseMelika iyozwakalisa ukungenami kwayo ngonya kanye nendlakadle esetshenziswa ngamaphoyisa. From days of slavery, days of apartheid till 2020, it's almost a crime to be a black child. Abantu bakulelizwe bahlanganyele namanye amazwe befuna ubulungiswa bethi angeke besakwazi ukuhlala besonga izandla kuxhashazwa abantu abamnyama. This is not just a US issue, it's a worldwide issue and also very specifically a South African issue. And I hope by standing in solidarity, I can make people aware of how profound racism is and how as white people we should do our part in working towards a non-racial South Africa. Lababhikisha bathi bafuna kwenza ubulungiswa ecaleni likaCollin Khosa okusolwa ukuthi wabulawa ngamalungu ombutho wezokuvikela eAlexandra ngoMbasa nonyaka. Black lives matter and we cannot continue as the way we are right now. IANC nayo lisukumele lolu daba yahlonza usuku lwanamuhla njengolwesihlanu lumnyama. Leli qembu lethula umkhankaso olwa nokucwasa ngokubuhlanga ukuze kuqedwe ubandlululo olubhekiswe kwabomdabu ikakhulukazi eMelika.